Sanibonani wengane zakwethu. Sanibonani ma-Afrika amahle. Manje ngikhuluma ngokusoka. Kungani sisoka? Kungani kumele sisoke? Sikuthathaphi? Khuluma ngokusoka manje. Incwadi uGenesis 17 ivesi sizoyiqala ku9 siyogcina kuverse 12 mangaphosisi. Genesis 17 sizoqala kuverse 9. Lalela-ke. Wayesethi uNkulunkulu kuAbrahama, wena-ke usuya kusigcina isivumelwano sami kanye nenzalo yakho emva kwakho ezizukulwaneni zayo. Uverse 9 lo engiqale kuye. Isivumelwano sikaNkulunkulu nomuntu wesilisa yini? Ukusoka. Akusho mina, ifunde nawe. Genesis 17 verse 9. 10. Yilesi isivumelwano sami phakathi kwami nawe nenzalo yakho emva kwakho eniyakusigcina ukuthi bayakusokwa bonke abesilisa bakini. 11. Niyakusoka inyama yejwabu lenu kube luphawu lwesivumelano phakathi kwami nani. 12. Onezinsuku eziyisishiyagalombili phakathi kwenu uyakusokwa bonke abesilisa ezizukulwaneni zenu, lo ozelwe endlini nalo othengwe ngemali kowezizwe ongesiye owenzalo yakho. 13. Makasokwe ozelwe endlini yakho nothengwe ngemali yakho. Isivumelwano sami siyakuba senyameni yenu, sibe isivumelwano esiphakade. 14. Owesilisa ongasokiwe engasokwanga enyameni ejwabu lwakhe, lo muntu uyakunqunywa kubantu bakubo ngokuba waphulile isivumelwano sami. Luka 2 verse 21. Kwathi seziphelile izinsuku eziyisishiyagalombili zokuba umntwana asokwe, igama lakhe lathiwa uJesu, elaliqanjiwe ingelosi engakathathathwa esiswini. Ngisho noJesu qobo lwakhe wasoka. Lo esenimbiza ngoNkulunkulu namhlanje wasoka naye, okubonisa ukuthi umuntu akayena uNkulunkulu. Angikho-ke lapho. uJesu wasoka. Wonke umuntu wesilisa ophila emhlabeni kufanele esokiwe. Uthanda ungathandi, uvuma ungavumi, ngiyaphela lapho. Nkosi yami sinibusise. Amen.